uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngibingelele. Simbonge uNkulunkulu sigcinile kwaze kwala. SekuDisemba. Unyaka usuphelile, usuyaphela. Siye salondolozwa kusuka kuqala unyaka kwaze kwala. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Baba wethu ongcwele ukusigcina, usilondoloze kuze kube la. Sibonga Nkosi ukuhamba endleleni siholwa ngeso lakho. Sibonga Nkosi ukuthi nalapho besibuthakathaka khona uye wasithwala, ngoba usho njalo uthi uma sidinwa imvana uyasithatha uyigone. Sibonga Nkosi ukuthi nalapho besihluleka khona usipha amandla uqhubeka. Nalapho besingakwazi khona ukuhamba wenze iy'nyawo zethu zibe njengezendozelekazi, ukuba Nkosi sihambe singabheki emuva, kodwa silalele siholwe yizwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele nantambama, wethembekile kakhulu ngey'khathi zonke ey'mpilweni zethu. Sikunika udumo, siyakubabaza, siyacela-ke Nkosi, iba nathi kulo mkhuleko. Sisazofunda Nkosi izwi lakho libiyele wena uqobo, ukuze Nkosi lowo nalowo phakathi kwethu akuzwe. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele-ke bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu senzele umusa kuze kube la. Siyambonga kakhulu, ngiyamangala. Ngimangaliswa nje ukuthi sekuDisemba njalo. Ngathi bekade kuJanuwari khona manje. SekuDisemba futhi. Hey, uNkulunkulu wethu muhle. Sibonga nje ukuthi kuzo zonke izimo ungena nathi. Hey, ngiyamangala mangibheke emuva kulonyaka. Kade ngibuka nje ngithi Nkosi sengiyabala, ngisho njengalowo mhlabeleli. Ngithi ngiyabhala Nkosi ubuhle ongenzele khona. Ngoba ngempela ey'khathini ey'nzima uNkulunkulu usuke enza okuhle kuwe. Ngoba ukuba akakwenzi uNkulunkulu kuhle ngey'khathi zethu ezinzima, ngabe siyafa sifele kulezo y'khathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, namhlanje-ke sizofunda incwadi yabaseKolose. Isihloko sale nkonzo ngithe nje uJehova uyabahola abahlengileyo. Sizofunda-ke abaseKolose chapter 1, sifunde verse 13 kuya ku-14. Kufundeka-ke kanjena-ke bazalwane. Owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa, ukuthethelelwa kwezono. Kukuyo ukuthi sinokuhlengwa futhi sinokuthethelelwa kwezono. Indaba yami-ke bazalwane isekuhlengweni. Uma ngabe sihlengwa, sisuke sisuswa esimeni esingesihle sibekwe esimeni esihle noma esingcono. Sikhishwa engozini sibekwe endaweni ephephile. Sikhishwe ebumnyameni sibekwe ekukhanyeni. Siyahlengwa ngoba ebumnyameni kuningi okungakwehlela. Ungazishayisa, ungalimala, kungenzeka yonke into ebumnyameni. Kodwa ekukhanyeni sibona kahle, yila sibona kahle khona. Uma ngabe-ke indodana yothando lukaNkulunkulu isihlenga, ifika ngokusithethelela izono bese siyahlenga. Uma sesihlengiwe-ke, ithimi yethu ithi uJehova uyabahola abahlengileyo. Uma sesihlengiwe-ke ngendodana yothando lwakhe, sathethelelwa izono zethu, uJehova bese eyasihola bazalwane. Abese eyasihola singaphuphutheki, singahambi ebumnyameni.
asiphe ngisho izwi lakhe elizoba yisibane ezinyaweni zethu. Asiphe izwi lakhe libe yinkemba ebukhali ehlaba ehlukanise izizindlo nemicabango. Kube yilona elizosiqondisa, lisithrime, lisenze kahle. Uyabona ukuthi uma ngabe uthrini isihlahla sesithelo, isihlahla sithela kakhulu uma ngabe usithena, kuthiwa ukuthena ngesiZulu. Uma usithena sithela kakhulu. So inkemba le eyizwi likaNkulunkulu iyasithena bazalwane ukuze sithele kakhulu. uJehova-ke usuka-ke esihola lapho ngoba esihlengile. uJehova uyayibekela insali esizukulwaneni esonakele ngendlela emangalisayo. Ukhethwe wena ube yinsali, ukhethwe uhlengwe ngokuthethelelwa izono, bese uJehova ehamba phambi kwakhe ekuhole. Ngiyakhumbula ukuthi uma siya emuva encwadini yakwa-Exodus, Exodus 15 verse 13 lithi ngomusa wakho wabahola abantu obahlengileyo. Kusho ukuthi uJehova ngenxa yomusa wakhe uma esesihlengile akasishiyi lapho la esihlenge khona. Kuyafana nje uma ngingalinganisa abazalwane noma kungesiyo into efanayo, kodwa uyubona ukuthi uma ngabe kwenzeka ingozi emgwaqeni bese mhlambe kube khona abalimalayo, iy'moto lezi ey'phuthumayo zifike zibathathe uma besaphila, zibaphuthumise, zibahlenge kuleso simo, zibayise endaweni ephephile. Kanjalo noNkulunkulu uma esihlenga uyasikhipha endaweni engaphephile sibe sendaweni ephakeme ephephile. Lithi-ke leli verse Exodus 15 verse 13, ngomusa wakho wabahola abantu obahlengileyo, ngamandla akho wabayisa endlini yakhe engcwele. Kukuphi bazalwane la singaphepha khona? Kukuphi la singayizwela si-safe khona? Ngaphandle kokuthi siholelwe endlini engcwele. Ingalokho sizama ukuthi senze kahle ngempela, silalelisise, simazi umalusi wethu oyinkosi yethu uJesu Kristu, sibheke ukuhamba kwakhe, bese nathi siyalingisa njengoba lokhu naye ahamba. Yena wayenobungcwele, thina siyazama ukuba ngcwele, senziwa ngcwele ngomusa. Yena wayengongcwele, thina senziwa ngcwele ngomusa. Uma ngabe sesihlengile, sesingabangcwele bakhe, usezosiyisa endlini yakhe engcwele. Uma ngabe sizobheka-ke bazalwane ukuthi uma ngabe uNkulunkulu wethu esisindisa, usisindisa ukuthi sazi yena, singabi nakho ukuthi ngoba sengisindisiwe sengizokwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Hheyi, ngiyamangala uma ngifika kule ndawo ngoba ngike ngalalela omunye ubaba eshumayela ekhuluma ngakho lokhu ukuthi ukusindiswa akusho ukuthi uma ususindisiwe usungenza imisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa kufanele ukuthi njengoba esekuhlengile, ahamba njengoba ethi yena hamba. Musukugxuma wenza izinto uthi ngoba. Yebo, uma ngabe uthola insindiso, ugcwala injabulo emangalisayo, sengathi ungahamba utshela wonke umuntu ukuthi hhayi bo kunoJesu osindisayo, hhayi bo kunevangeli eliphilayo, hhayi bo kumnandi ukukholwa. Kodwa akusho lokhu ukuthi usuwumfundisi, ngoba uNkulunkulu uma ekubiza, ukubiza kunika umsebenzi, uthi singamalungu omzimba. Uma singamalunga omzimba, kusho ukuthi ilunga nelunga linomsebenzi walo. Awuthathe nje idolo, siguqile, ngiguqile njengamanje ngoba angisakhoni ukuthi ngilokhu ngisukuma kuhlala. Ngiguqile njengamanje, lenza umsebenzi idolo, kodwa futhi uma sengimile lizowenza umsebenzi wokuthi lisaphothe umzimba wami kimi, ngoba liyidolo igama lalo. Angikwazi ukuthi sengingama
ngingasebenzisi idolo ekumeni. So uma ngabe singamalunga, uNkulunkulu usinikeza umsebenzi lowo nalowo umsebenzi wakhe. Omunye umsebenzi wakhe kuba ukudumisa. Omunye umsebenzi wakhe kube ukufakaza. Omunye umsebenzi wakhe kube ukuvangela. Omunye umsebenzi wakhe kube ukuphila nje, ahambe inkambo. Miningi imisebenzi, kube khona abafundisi, kube khona abaphostoli, kube khona abakhokheli. Miningi imisebenzi, singamalunga omzimba. Yonke le misebenzi yenza ubunye bomzimba kaKristu. Sihlengiwe, asivumi ukuholwa. Asikwazi ukuthi sithi siya phambili izinyawo zethu zibe zibheke emuva noma mhlawumbe amakhanda ethu ebebheke emuva. Uma izinyawo zethu ziya phambili sibheka la siyakhona, bazalwane. Kungalokho leli zwi lithi uJehova uyabahola labo abahlengileyo. Uma ngabe kuwukuthi uhlengiwe kodwa awuholeki, awuvumi ukuholwa, kusho ukuthi usuphumile endleleni yokuhlenga. Usuphumile la, ususukile la uJehova ekususe khona wakubeka khona. Ngoba uJehova uma ekuhlenga ukususa endaweni ethize akubeke endaweni ethize. Uma ngabe ususukile kuleyo ndawo akubeke kuyona, waphindela emuva njengengulube ethi isikhishiwe odakeni, iphinde iphindele iyoyibhixa odakeni. Ngike ngibuka indlovu, indlovu inesikhathi ihambe isiginqe odakeni bese iphuma iye echibini ifike izithele ngamanzi isigeze. Kodwa futhi izophinde iphindele odakeni. Iphinde igeze, ingulube yona ithi igeziwe iphinde iphindele odakeni. Asibona-ke abokuphindela emuva, bazalwane. Asibona neze. Ithi-ke incwadi kaThithu, usindisa kungekho thina esikwenzile ukuthi sikusebenzele ukusindiswa, cha. UThithu chapter 3 uverse 5 uthi wasindisa kungengamsebenzi yokulunga esasiyenzile, kepha ngokwesihawu sakhe nesigezo sokuphinda ukuzalwa, ngokwenziwa sibe basha ngoMoya oNgcwele. Sigezwe umoya. Mase sihlengiwe bazalwane, umoya oNgcwele uyasigeza. Umoya oNgcwele uyasiqondisa, umoya oNgcwele uyasikhuza, uyasiyala, uyasifundisa. Umoya oNgcwele ingalokho indlela leyo uJehova asihola ngayo ngomoya wakhe oNgcwele. Bese uthi uJehova angeke athi eseyikhethele wena wakuhlenga, wakusindisa, wasindiswa ngendodana yothando lwakhe eyafela izono zethu. Nawe izono zakho zahlanzwa. Bese wena ungasaholwa uJehova, bese ugijima uyolanda izinto ey'thize emazweni angaphandle. Kube yizona ezizokhuluma zihambe phambi kwakho ukuze zikunike umcebo. Siyaxwayiswa bazalwane. Ake sibheke ukuthi abaholi bethu baholwa ubani. Ake sibheke ukuthi thina njengoba sihlengiwe siholwa ubani. Thina njengoba esihlengile uNkulunkulu ngendodana yothando lwakhe efela izono zethu, ubani-ke manje sivuma ukuthi akasihole? Uyazi ukuthi ngelinye ilanga ngangimangaliswa ukuthi lo baba engihlala naye wayenakho ukuthi athi uma ngabe umuntu embona emazi noma efika ebandleni, afike mhlawumbe umuntu athi ngibizwe uNkulunkulu noma ngithunywe uNkulunkulu, angasho lutho, angabi excited, kodwa athi ngisayobuza uNkulunkulu ukuthi ungubani lo. Mhlawumbe besingenze njalo bazalwane, ukuze singatholi sesingasaholwa uJehova wethu, sesiholwa ngesinye isandla. Mhlawumbe bekufanele uke umzalwane ukuhlale phansi ungene emkhosini uthi Nkosi ungubani lo ongiholayo njengamanje. uNkulunkulu akuvezele. uNkulunkulu Baba unothando, unomusa, unesihawu, uyasinakekela. Ufuna ukuthi sihambe singenacala phambi kwakhe uma esesihlengile yena.
uthi laphayana ku-Isaiah 45 verse 2 wakhona, uthi mina ngiyakuhamba phambi kwakho ngihlelemba makepukepu, ngaphula izivalo zethusi. Cabanga ukuthi uma ngabe uJehova ehamba phambi kwakho, ehlelemba makepukepu, nanoma imuphi umbuzo onawo, yena angawuphendula noma yena uzowuphendula uma uwubuza kuye. Mhlambe besingake sizinike ithuba lokubhekisisa ukuthi ubani osiholayo. Singaze sithi siholwa uJehova ngoba sihlengiwe, kanti sahlengwa maqede sasuka endaweni esahlengwa sabekwa kuyona. Mhlambe sahlengwa maqede saphenduka sabheka emuva. Isifundo esisithola endabeni yokuphuma kukaLothi eGomora. Isifundo esisithola into eyenzeka kumkaLothi ephuma eGomora. Wabheka nje emuva. Uthi-ke uNkulunkulu wethu ake simbheke yena. Uthi kuMose ngelinye ilanga uthi yakha inyoka yethusi ozoyibheka uzophila. Uthi uma eqeda lapho indodana yakho ithumele esiphambanweni esasimiswe entabeni. Uma uphakamisa amehlo akho ubheke esiphambanweni wokuphila. Uyaphila ngoba awuhambi awutholi umusa ngenxa yemisebenzi oyenzile, kodwa wenzela umusa ngokwesihawu sikaNkulunkulu. Siyenzelwa umusa, bazalwane. So asimbheke yena uzohamba phambi kwethu ahlelembe. Ngiyakhumbula abantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe. Kuthiwa emini wayeba yinsika yefu, ebusuku abe yinsika yomlilo, so that amehlo abo engezukusuka kulo obaholayo. Wayebahola esefini uJehova, lize lithi uma selikhuluma ngokuwela ulwandle olubovu, lithi uJehova wabalunguza, wayilunguza impi yaseGibhithe esefini. So bazalwane, kubalulekile ukumazi osiholayo. Kubalulekile uzibone ukuthi sengihlengiwe-ke manje, sengiphumile laphaya ngangena la. Ngiphumile ebumnyameni ngangena ekukhanyeni. Ngiphumile ebungozini ngangena ekuphepheni, ekuhlengweni okuphelele kukaNkulunkulu. Yena yedwa uzongihola. Bazalwane, sinezinto eziningi eziye zisuse amehlo ethu emgomeni noma zisuse amehlo ethu kosiholayo. Umsindo wesixuku. Uma sizofunda kahle izwi likaNkulunkulu lithi uJesu esezimukisile iy'xuku wakhuphukela entabeni. Isikhathi esiningi uyaphuma esixukwini abe sekhuphukela entabeni, abe sekhuluma nobaba wakhe. Nathi besingazimukisa iy'xuku, nathi besingayiqhelisa kithi izixuku. Kuningi-ke okudala umsindo esixukwini. Omunye umsindo kusuke kungowokwesabisa, ukuthi ubabona nje nosibanibani babekholwa njengawe, kodwa sebawa, baphi namhlanje. Bakwesabise bathi noma ungakholwa kangakanani ukusalayo uyafa, uya 6 feet underground. Nosibanibani nabo bafa. Bakwesabisa. Ukwesabisa nje lokho okungenasidingo ngoba usesixukwini. Bathi usuzenza ngcono, ukugcona. Bakugcone ngayo yonke indlela, usuzenza ngcono. Baze bakuqambele ngisho amanga. Elithi izwi likaNkulunkulu entshumayelweni yasentabeni nibusisiwe nxa benithuka, bekhuluma konke okubi ngani ngenxa yegama lami. Ayikho lula-ke kodwa indaba yokumukela ungakhulunywa kahle. Ngoba sisenyameni uyabuza ubuhlungu, bese uthi uma usufunda leli vesi uthole induduzo. Ngoba uma sebethe bayakunikiza, hhayi bayakunikiza. Hhayi bayakunikiza. Uma sebethe nje baphezu kwakho,
isixuku. Isixuku siyesabisa, isixuku siyagcona, isixuku siqamba amanga, isixuku sinenhlebo, isixuku sikwenza konke ukuthi suka qhela lapho la ukhona uzu-entertain, uzulalelisisa ukuthi bathini ngami. Ingalokho niye nibone bazalwane, kwesinye isikhathi umuntu anikezwe ithuba nje lokuthi akashere izwi ey'nkonzweni mhlambe yokududuza, mhlambe inkonzo yomkhuleko njengoba kuye kwenziwe ukuvakashelwa amakhaya kukhulekwe. Abesethi uma esephuma lapho athi ngikhulume kanjani. Kusho ukuthi akuyena okhuluma, akakahlengwa, akahlengiwe nhlobo. Ngoba uma ngabe kuthiwa isho izwi usuke ungasho elakho, usuke usho elikaNkulunkulu. Futhi kusuke kungakhulumi wena, kusuke kukhuluma uNkulunkulu ngezwi lakhe. Manje uma ngabe-ke isixuku sizosenza ukuthi senze njalo, bese beyakuweshipha bakudumise bathi hhayi, uyashumayela usibanibani. Hheyi, uzwile nje, ukhulume nje imizuzwana kodwa uyizwile into ayishilo. Bazalwane, uJehova uyabahola abahlengileyo. uJehova uyabahola abahlengileyo. Simbone ebahola oShadrach, noMeshach, no-Abednego esithandweni somlilo. Lithi izwi babonakala behamba. Kusho ukuthi akunandaba ukuthi uJehova ukuhola ukusiphi isimo. uJehova angakuhola usebuhlungwini obumangalisayo. uJehova angakuhola akuhola usesithandweni somlilo. uJehova angakuhola usehlane. Uyakuhola uJehova. Wabahola oMeshach no-Abednego noShadrach esithandweni somlilo. Kuthiwa babonakala behamba. Futhi babonakala ekhona phakathi kwabo. Hey bazalwane, ake singakhethi iy'ndawo ukuthi hhayi-ke lapha ngoba bayangazi ukuthi ngumzalwane usungangihola Nkosi. Kodwa la bengangazi khona, hhayi Nkosi ngizosihambela ngokwami ukubona. Asihambe ngokubona. uJehova uyabahola labo abahlengile. Masivuma nje ukuhlengwa, sivuma nje ukuholwa, sizoba ngabasindile, sibe yinsali kaJehova. Zithi zenzeka izinto, abesihole wahlelemba amagebhugebhu phambi kwethu. Sithi noma sifakwe emlilweni, singakuzweli ukusha. Kungahamuki ngisho iy'nwele ney'mpahla zethu zinganikwi ngisho umlilo. Sithi noma ngabe siphoswe emphandweni wey'ngwenyama, zingawavula umlomo yazo ukusigwinya. Bese siyaphuma sithi uJehova ulenzele igama lakho udumo. Bazalwane, ngike ngayibheka le nto yokuthi Jehova enzele igama lakho udumo. Ngabona ukuthi usuke engaplease thina. uNkulunkulu usuke engajabulisi thina ngezinto ezinhle asenzela zona. Kodwa usuke enzela nje udumo lwegama lakhe. Mhlambe besingake sikunakisise lokho ukuthi abantu uma bencoma impahla yakho, bencoma umuzi wakho, bethi awuvuna umuzi omuhle, uJehova wenzela igama lakho udumo. Ngoba wena uzowushiya lo muzi, ungawushiya kwangaleso sikhathi. Njengoba kwenzeka enkosini uNebukadnezari esanconywa, besaphakamisa udumo lwakhe, esathi naye konke lokhu kwenziwe yimina. Waphenduka ngaleso sikhathi. Kuthiwa wahlala ehlane walala amazolo. Bazalwane, akukho okungeke ukudlula emhlabeni esikubuka sikuthande thina. Izwi likaNkulunkulu kuphela elingadluli. Kasivumi ukukholwa ngoba yena wahlelemba amagebhugebhu. Bathi bekufulathela umndeni ungabuzi ubuhlungu. Kube nokuthula ngaphakathi ngoba usehlelembile umholi wakho okuhlengile. Uthi umndeni ukuvukela, bahluleke ngisho nakukubulala enyameni. Basho basihluleke nokubulala emphefumulweni. Umphefumulo wakho ungadangali ngoba yena okuholayo unamandla.
yena okuhlengile ufuna ukukuhola ahlele. Lithi leli zwi ivesi engilifundile u-Isaiah 45 verse 2 uthi lapha egcineni uthi uyaphula ngisho izivalo zethusi uJehova. Besingamthemba bazalwane, besingakholwa nguye, besingahlala nje kuye, sihlale nje inkosi usungihlengile ngihole wena uqobo. Athi uzama ukukuhola uthi inkosi ungubani lo? uNkulunkulu wethu uthembekile, uyaphendula. Ukhonela lokho nje ukuthi alalele bese yaphendula. Bazalwane, asingadideki, singapheli amandla. Ukhona lo sihlengile futhi uzosihola. Asihlenganga ngoba senze kahle, asihlenganga ngoba sisengcono kunabanye. Usihlengile yena ngoba ubebona ubungozi bempilo zethu. Wabona ukuthi sizofa singezi kuye, kanti yena indlela yethu wayidala, wayidizayina umhlaba ungakasekelwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kuyafisa-ke sikhuleke. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga uNkulunkulu wethu uthembekile, siyabonga izwi lakho Baba wethu ongcwele usipha lona namhlanje. Kwangathi iy'ngqondo zethu bezingavuleka, ngathi ubungahlanza izizinto zethu, uhlanze imiphefumulo yethu, uhlanze ingqondo yethu. Nkosi, ubekele umlindi ulimi lwethu, lowo mlindi uzogcina umnyango wey'ndebe zethu. Usihole ngeqiniso lakho Nkosi, singakwazi okunye. Sisize-ke Nkosi kukho konke, sinikeza wena udumo ngoba konke siyazi ukuthi ukwenzele ubukhulu begama lakho udumo. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Iba nathi-ke ngamunye ngamunye kundawo ngendawo. Nkosi, uyazazi iy'dingo zethu, uyazazi nezigodi esikuzona, ney'ntaba namagqume esikuwona, nemililo nemifula esikuyona. Wena umuhle ngoba uthe uhlelemba amagebhugebhu, futhi uyathembeka, awusiye umuntu ukuthi ungaqamba amanga, futhi izwi lakho limi kube phakade. Siyakubonga Nkosi, phumelelisa-ke icebo lakho ngey'mpilo zethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, Nkosi yomusa ibe nani nigcine ngokusizwa inkosi abazophumelela emshadweni. Nkosi bathwale, ibahole, ibavikele. Singayeki ubathandazela abantwana bethu abangena emshadweni. Umshado phela bazalwane uyijeni, uwuhambo kwasanawo, futhi uwumfuziselo wempilo yethu sikuKristu, ngoba kufanele siphile usuku nosuku simthanda, siphile usuku nosuku simthobela, siphile usuku nosuku sihambe endleleni uKristu eyinhloko, ngoba vele uyinhloko yebandla, uJesu Kristu uyinkosi. Nihambe kahle-ke bazalwane, nisaqhamuka ey'nkalweni ngey'nkalo niya kulo mshado. Ningakhohlwa njalo izipho bazalwane, noma ngabe u-2 rand nje, noma ngabe u-10 rand, noma ngabe iketela, noma ngabe umshanelo, noma ngabe yini, konke uNkulunkulu uthi akanezeli usizi. Uma ngabe upha, uNkulunkulu ngeke aze anezele usizi kuwo, futhi umupho odingile uNkulunkulu uyakwandisela, akawadli amandla omuntu. Ngisho njalo nje njengomama uJesu Kristu uyinkosi. Amen.